Kunjalo mfowethu. Le nto kona singayibuka kabi. Siyibeka amabala kodwa uNkulunkulu wethu thina abantu abansundu umvele inqange uzoyiguqula yonke lento. Bona bayibona besigojela kanti uNkulunkulu useqala phansi umhlaba. Oke wayiveza-ke kimi lento umvele inqange ukuthi ngoba ngiyibuza mina ukuthi kule mpezayo ngizophila yini. Futhi njengoba kumele kuvuke umuzi wakithi ngophelelaphi ngoba yimi ngedwa. Uma ukuthi kanjani lesa sibongo sakithi siyophela. Usethi uNkulunkulu cha, impi umuntu uyosinda kuyona. Kodwa konke lokho abantu abakwaziyo kusazophela. Kuseze isikhathi lapho umuntu ohamba khona nge-Range Rover, ohamba ngekhwidi, uzobe kungasho lutho. Kuseze isikhathi lapho umuntu odla i-lobster, nodla isinkwa, nodla igwinya, uzobe kungasho lutho lokho. Ngoba kuseze isikhathi lapho abantu abazobange khona ngisho igundwane leli. Indlala ibhokile. Balibange befuna bekhumbula inyama. Ingakho abantu manje abaningi bazibona ngathi sebethanda imvelo, bazibona ngathi sebethanda ukudla ukuthi kahle uNkulunkulu uyabakhombisa ukuthi nginilungiselela isikhathi esizayo. Le nyama yena senijwayele ukuyidla njalo. Ngisazohamba ngiyiqede nobe senidlala lapha. Jwayelani manje. Bona abantu sebethanda izinto ezi-organic, bathi hayi uNkulunkulu uyasilungisela. Abanenhlanhla sebeyibambile lento. Abanenhlanhla sebeze baqala bathenga ngisho amaplaza, baqala bayatshala, sebephila vele lokudla. Bona nje umama useyiphilela ngetshala inyama, dairy product, ishukela, hayi akasazidli zonke lezo zinto. Uyiphilela nje ngolo. Futhi useze wajwayela ngisho ukufasta ke nasekuke kuphele ngisho 3 days engadlile iphuzela nje amandamba. Manje ke abantu abanenhlanhla laba abasemngceleni engingababiza njengabantu abaweli manje wagqoma njengamanje ithembu. Akakazi ukuyiphilela engenankinga. Ngoba vele kuseze isikhathi lapho kuzomela sidlele umoya abafowethu. Hlafuna nje umoya. Khulula ukuthi kuhlafuna umoya. Akho ukudla ozokudla, uhlafuna nje umoya udla umthandazo uthi umkhuleko uyephophome nento abeno vele izobe ingekho into ozoyidla. Manje siyeza ke leso sikhathi futhi sifikile anothi siyeza sesifikile. So wathi uNkulunkulu hayi uphinisela umhlaba phansi. Lapho kubuyelwa khona kumele abantu baze baphile nezwi. Bazoyitshela laba bobumnyama ukuthi bayanqoba kanti abanqobi. Uyena uNkulunkulu osebagojela. uNkulunkulu wethu ke mdala kakhulu. Sekuyisikhathi sokuthi kubuyele thina manje inkinga thina impilo yethu asiyazi, siphila impilo eyifake. Ingakho sizobona ngathi siyashayeka engathi siyahlupheka. Mawuzoyibuka vele impilo yethu thina abantu abansundu ilula, we live the simplest life thina. Ngisho ukugqoka kwethu abelungu laba bafike bakutshela ukuthi hayi kuzuba umuntu bese ugqoka igushi. Kuzuba hayi thina siyifinqa lekhumba. Finish. Bese sikhumba sihlalela sasihlala amaqhugwane. Very simple. So babazi wasekuqaleni mabesigojela kanje siyobabamba lapha. Bayisesijwayele impilo yabo sesiyitshela ukuthi yona reality yethu zabantu abansundu le. Ingakho ke izoshaya lento. Njengamanje kukhona abantu abathiwa kuyohlala emaqhugwaneni emakhaya ngeke akwazi ukuhlala. Ngobani? Ujwayelele wabuthofo. Impilo yalapho ke ibuyela ekuqaleni le ngoba wazi wathi kimi mayisho wavela umuzi omkhulu entabeni. Wabe sethi lapha yayisemlobini. Ngabuza ukuthi emlobini kanjani? Wathi cha isemlobini lapha kunjengokulotshwa kombhalo okwakulotshiwe kwasekuqaleni. Manje kubuyela lapho ke impilo ukuthi abantu bazobuyela ekuqaleni kuphilwe nje kahle. Ingekho lento yencindezelo, ingekho lento yokuqhudelana ngemoto, oqhudelwane ngemali ngoba wayiyona imali izohamba iphela. Indaba yayo nje izobe ingasanaveli. Into esibalekile kubuyele kule ndlela yokuphila yobuntu, yokuhloniphana, yokubumbana, yokuthandana. Ukuthi mawusazophila wedwa awuzoba nenkinga mfowethu ngoba kuyabanjiswana. Ilapho uNkulunkulu awubhekise khona kumhlaba yonke into embi nento enhle eyenzakalayo okwazi ukuthi uNkulunkulu uhleze neqhinga. Ungabona nje manje athi ngidubulekile mina kanti khona leli iqhinga lifihlile futhi uNkulunkulu alihlelile ngawo. Ingakho manje mase siphapheme safika kulesi sigaba safika kuleli zinga sifundisa ukuthi wamkela yiba nenhliziyo yamukelayo, wamukela okubi wamukela okuhle ngoba awulazi iqhinga nesu laNkulunkulu ukuthi belilaleliphi noma lilaleliphi ngalento eyenzeka kuwo. Kunabantu namhlanje othola ukuthi babegijima empilweni bejahile kakhulu. Thola wavela wadubuleka onyaweni kwaphela konke lokho kuphila kwakhe ekuphila e-fast life wahlala ekhaya only to find out ukuthi uNkulunkulu usefuna ukuzomgcoba abe umshumayeli noma usefuna umgcoba abe umfundisi wahlala phansi ngithi usezenzile manje ayisekho into ejahile akasakwazi phela ukuhamba kanti uNkulunkulu usembizele entweni yakhe yabo. Manje kunjalo nje mfowethu kubuyela eqaleni kokuphila manje ilapho kubuyela khona thina ke ngokomqondo nangokwenyama nangokomoya hayi ngokwenyama nangokomoya sekulungele lokho. Yiko ke lezi ngqinamba zenyama ezisasibambile ukuthi kwenzeke kodwa mangathiwa nje wakusasa lokho mina ngihlalele eqhugwaneni ngibhincela ibheshu awu mfowethu mina ukuthi dike kimi anginankinga. Khona isisho esibalekile esipowerful okuyokushiwo kuthiwa abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ayikho into emhlabeni onumber 1 noma edlula ukufa okufiwe abantu ngenxa yokuswela ulwazi. Iyona nto esimnyama esiqedwe ngayo. Sinawo impela amandla amazulu impela kude empini afika manje endodeni kodwa ngenxa yolwazi
Hayi sibhubhile, kubhubhe kwasani, kubhubhe emZulu, kubhubhe emXhosa, kubhubhe emSuthu, kubhubhe eMpedi, kubhubhe kwasani. Yini? Ukushawa ulwazi nje. Ukushawa nje ulwazi. So siyacela-ke abantu bakithi ukuthi sabantu ake siyibhekisise indaba yolwazi. Indaba yolwazi ingukuphila kuthina. Ukuze siphile kumele sibe nolwazi. Akusizi ukuba namandla ube nakho konke kodwa ulwazi lushode. So ngifisa ukuveza la ukuthi ngo-April esontweni lokuqala sizobe sineklasi la sobe sikhuluma khona ngama-digital ID. Ngo-April kahle kahle vele ama-classes ethu asikhulisane azoqala. Sikhuluma ngaphansi kwama-categories awu-4. Sizobe siletha ama-topic angaphansi kwesintu, ama-topic angaphansi kwe-personal development, ama-topic angaphansi kumlando wethu. Ngoba phela umlando wethu thina uphambanisiwe kakhulu. Right? Yona into eshayile futhi leyo. Sizobe sikhuluma ngama-topic angaphansi kwe-business and money. Kodwa i-topic yethu yokuqala sizobe sikhuluma ngama-digital ID. So ngiyacela ukuthi ulungise ipeni nephepha, ulungise no-R30 okungena eklasini ngoba lizobe li-online. La kuma-social media asikhulumeke ezinye izinto. Lizobe li-online ukuze uzokwazi ukuthi ubuze yonke imibuzo ofuna ukuyibuza ngoba phela umuntu ozosinda kulento ye-digital ID umuntu ozophuma kwi-system. Ila uzokwazi khona uphenduleka khona ukuthi uphuma kanjani, yini nani kumele ukuthi uyenze, kodwa nje yonke into edinga ukuyazi nge-digital ID. Siyacela ukuthi ungasale kule class. Sizobe sinesihambeli sethu esinolwazi olukhulu. Ubaba uButhelezi ku-TikTok udume ngokuthi umshubo. So uzobe i-guest yethu naye ezosifundisa kabanzi ngendaba ye-digital ID. So siyacela ukuba ningasali eklasini, lizobe lingo-April ngesonto lokuqala. Siyabonga kakhulu.